Emva kokukhuluma uFalabo akutholile minyaka yonke, siyakhumbula nje laphana ko-TikTok, uke wathola amachaphazela for the fact ukuthi nje ushayela uKhuzani isiginci, naye uyacula, kwathi uyayibambezela akamyeki ngani Khuzani ayimele beyindoda naye. Kwaba kuningi ukukhuluma, kwathi umsebenzi wakhe uyacindezeleka, kwathiwa akubonakali. Today, Razor is happy to officially announce that uFalabo bayambongela ngokuthi inkani yami eyarelizwa ngeyi-8 November 2024 manje isi-officially certified nge-multi-platinum single ka-2025. Multi-platinum, okusho ukuthi usedlulile kwi-gold wangena kwi-platinum waphinde wadablisha kwaba i-multi-platinum. Siyazi lapho ukuthi online uFalabo wenza kahle kakhulu, selokhu akhipha last year. Bamxhasa-ke abafowethu-ke nodadewethu uFalabo kulokhu. Yes, bahlala bemxhasa, kodwa kulokhu babona ithalente lakhe ba-recognize-a, bamxhasa, bawudlala umusic wakhe. Waphinde futhi uRisa wabuya wathi asiqedile Falabo. Manje sizothi Razor present certified gold plus platinum albums or singles or ama-EP 2025. Lapho bafuna uku-congratulate ubani uFalabo ngaqoma wena, yabona, baqala bam-congratulate kwinkani yami, sebethini manje ngaqoma wena, nayo is a certified gold plus platinum, okusho ukuthi sekuyi-multi-platinum certified. So angazi ukuthi ikuphi lapho uFalabo ongamsola khona ngokuthi ngenxa yokuthi usebenza nobani, manje umsebenzi wakhe kuphi la ngathi enza kahle kangaka uFalabo. Mase siphinde siqhubeka sithi siyabheka laphana, uyabuya futhi uRisa uzothi certified gold yini inyoka endala. Risa would like to congratulate Ed Falabo, inyoka endala, released on the 8th November 2024 for being certified gold single. Wayizwa leyo nto leyo. Inyoka endala is certified gold single. Ngaqoma wena i-multi-platinum certified. Inkani yami is a multi-platinum certified. Wase umchaza kabanzi-ke uRisa-ke ngoba kumele bebhale nje kancane i-profile. Falabo Manelis Khuzwayo is a fast rising Maskandi musician known by his nickname Magic Fingers. Hlala umuzwa uKhuzwayo ethi Magic Fingers. He is the son of the famous producer ubaba uShobeni Khuzwayo of Izingane Zoma Production. Falabo is also known for his unique vocal and lyrical style, blending rich storytelling with modern flair. Sisho kanjalo-ke isihuwa, basho kanjalo-ke amabhidi, isihuwa abeSuthu singazi ukuthi kona kuphi, kodwa khona-ke singesike sisho njalo. Bafowethu, dadewethu, waniba lapha nikhona. Kwesinye isikhathi izinto ey'njengalezi kumele siy'veze siy'beke obala. Nike namscrutinize kakhulu uFalabo ngokuthi wathatha i-decision ukuthi athathe umsebenzi awunike uKhuzani ukuthi azomshayela isiginci. Nafuna ukuthi impela lokho nimgolombe, nikuphushe, niphushe i-agenda ukuthi akumsebenzeli akaphume. Today ucelebrate ama-awards ayi-3, i-gold, ama-multi-platinum ayi-2, njengawo wonke amanye ama-artist. Ikuphi-ke pho lapho ade evaleleka khona? Akukho. Achieve everything manje uFalabo. Lezi zinto lezi isiqalo sezinto ezinhle ey'landela emsebenzini wakhe uFalabo. Isiqalo sokuthi ayikhombise aziprove ukuthi yena emculweni wazelani. Unawo ama-gold awenzile before maningi. Maybe uRisa akakawakhiphi ngokusemthethweni, kodwa unawo already. It's not the first time ehlalisa ama-views nama-streams angamnikeza izinto ey'njengalezi. So kwesinye isikhathi-ke angi-understand ukuthi why sifuna ukuphusha i-agenda ne-propaganda more than ukuthi umuntu yini ayenzayo ngaleso sikhathi leso. Kuyakubhora bafethu into yokuthi phushwe uqhawelanga, kuphushwe inzondo, ngoba leyo nto igcina isimboza ithalente, isifihle ukuthi umuntu yini into enhle ayenzayo. uFalabo usebenza kahle kakhulu more than ama-artist amaningi.
uyadayisa ngokukhona uFalabo maningi ama-artist awadlulile even la kuthiwa makhulu usebenza kahle kakhulu uFalabo usikhombisile nathi uyinkunzi wazela ukuthi azosebenzela ikwaku nakhe la akazeli ukuzodlala. So we don't understand sometimes ukuthi ezinye izinto zibuya phana nokuthi zidalwa yini kodwa-ke akunandaba. uFalabo usebenzile uyitholile zonke izinto ezinhle ezizimfanele okungezakhe abantu beqhubeka bemsapota. Sibonga ithuba sesodibana kuzayo sizonibekela olunye udaba. Nisale kahle.